Imithetho yokuzimisela. Number 1, alukho ushintsho olufika nonyaka, kepha wena okhetha ukushintsha onyakeni. Number 2, iba neyakho indlela yokwenza izinto, ungaphiki neningi. Number 3, funda emaphutheni akho, funda ukuboniseka, uyeke ukugoloza ubala. Number 4, zwana nepeni nephepha, ubhale phansi izinto zakho ukuze ungakhohlwa ekufanele ukwenze nokumqoka okuqhamuka kuqala. Ngiyabona mina imithetho. Imithetho yokuzakha. Number 1, ungakhohlwa ukuthi impilo iluhambo kanti nezindlela zethu kazifani. Number 2, ungabatsheli abantu indaba zakho, kuletha ukuthula nokukhululeka emoyeni. Number 3, impumelelo ilele ekusebenzeni kwakho noma kukhona ukuzingabaza kwesinye isikhathi. Number 4, iba nenhloso ngezinto ozenzayo, ungakhohlwa ukuzithemba. Yabona mina imithetho. Imithetho yokuzivikela. Number 1, unembeza ungumalusi wakho, angeke ukulahlekise. Number 2, izinto ezinhle zithatha isikhathi futhi zihambisana nokusebenza nokuzimisela okungapheli. Number 3, kuhle ukuba nobuntu kodwa ungakuvumeli ukuxhaphazeka. Phaphama. Number 4, yekela ukuphahluka izinhlelo zakho kubantu, funda ukuba nesifuba uvikele into zakho. Yabona mina imithetho. Imithetho department. Number 1, ungakuzondi ukuqala kosuku olusha, nemisebenzi efika nalo yenze ngokuzinikela. Number 2, umzimba nomqondo akuzwe ngawe, kulawule ngendlela ephilayo neya futhi phambili. Number 3, alukho usuku lwamahhala, enza noma ukugodwa nje okumqoka, yekela ukutatazela, ungakhululeki futhi kakhulu. Number 4, nciphisa ukukhuluma ukufisa, kwande izenzo nemiphumela ukuze unyaka wakho uzoba muhle. Yabona mina imithetho. Imithetho yokuyisana. Number 1, ungakhohlwa ukuthi uthe kulo nyaka uzosebenza kanzima, usuqalile unyaka, enza mfethu. Number 2, yekela ukuhlehlisa izinto, zenze manje ngokuba ikusasa sonke asilazi ukuthi lisiphatheleni. Number 3, ungahluleki ungakazami, zinike isikhathi nesuku. Number 4, ungakhohlwa ukuthi la emhlabeni uphila kanye, feza lelo phupho, khohlwa ukuthi omunye umuntu uthini. Ngiyabona mina imithetho. Imithetho department. Lalela, ake ubheke kusuka ngoJanuwari unyaka uqala ukuthi yini oyenzile yakusiza ngani, yini ongayenzanga bekufanele ukuthi uyenze yakubambezela kiphi. Qala manje uhlelele unyaka ozayo, kepha ngaphambi kokuthi wenze njalo buka ukuthi lo sikuwona ukusize ngani, wenzani wena, uzowenza kangcono, kufanele futhi kuyaphoqa. Ngiyabona mina imithetho.